Ngimshiye endlini ngihamba ngothenga igwayi. I think I bought i-camel at 10 rand. Then I came back. Mase ngibuya kusadlala lona ibhola ku TV na. Sadlala lona ibhola ku TV. I-TV isiphezulu. Nginga understand but vele umuntu onomsindo. And futhi mase ngimfica akasekho la ngimshiye khona ade sihleli khona sobabili. Sitting room khona. Usese kamereni ngimmemeza RA asabele kamereni. So mesabele kamereni ngilokhuzane ngihamba ngiye kuyena. Mangimfica ekamereni useme ewindini. Uvulile ifastera uvula ikhethini wame ewindini uphethe i-X-ray. So ngicabanga ukuthi yazivela ngikaze ngimbone bhema. Angikaze ngibone bhema since I came here. Shuthi ubhema ubhemela la endlini ngakungazi ngize ngimbone. Because ndabhema bejo ukhlala kwama steppies on the far end. Yes. Okay, ngingene naively nje ngingene ngifaka igown nengubo ngaphansi because kwakubanda ngibeka mina ama flower bese ngafana negown. Ngingene ngifike ufike alula isandla as umuntu ozo receive ugwayi. Ngifaka isandla emaphaketheni ngibheke phansi yabo angidonse lapho bese ngithi mina wenzani because like awuphuzile nangaleyo ndlela for ukuthi ungenza lento le oyenzayo yabo. Masathi yena uyazi ukuthi ngingayishintsha impilo yakho. Nje ngaleso sikhathi uyangidonsa ungizondiza kumina uyakhuluma nami as amanye amazwi akhe ngize ngwazi word by word kodwa emva kwalokho wabese ngibamba engiphendulela embedeni. Ngesinye isandla sakhe like angithi bengikhuluma vele ngikhuluma naye wasifaka emlomeni wapress ulimi lashona phansi. Angithi bengivele ngikhuluma naye. Wapress ulimi lashona phansi. Mhlawumbe nami ungafaka manje upress ngiyeza ukuthi awukho umsindo ngapha emlomeni wakho. Afana nje mase press. Like ngifuna ukubuyisa. Then bese wangirape. sanibonani babukeli bethina ekhaya igama lami ke mina ngokwazi ngokansele ngiphophasi lenkadla mahlathi amnyama sinibingelela silapha ku ne podcast lapho khona sixoxa nje izinto eziningi ezahlukahlukene ngabe izinkinga esibhekana nabantu ubuhlungu obhekana nabantu nazo zonke nje mhlawumbe izinto ezithanda ukuthi zibe ngaphezulu kwamandla ngabe izinto ezihlupha inyama noma izinto ezihlupha umphefumulo. Namhlanje ke asikho e-studio sisehambeni sile eKomvoti. So ke nginibingelela lapha ke angihambi ngedwa ngihamba nodadewethu mhlawumbe ozosichaza igama ukuthi ungubani wakabani isibongo. Mase sixoxele size ngakho sawona dadewethu ngabingelela ababukeli bethu emakhaya. Sanibonani igama lami ngo-Awandi ngwakamzila isibongo. Yes. Ngineminyaka ewu-21 turning 22. Ngibhalelile lana ngoba kunodaba noma kune-incident eyenzeka esikoleni eDUT. Okay. Ngonyaka u-2024 ngomhla ka 17 June around 8:20 nga receive i-message ku WhatsApp wami from inamba engayisavile ngangayazi ithi hi. Then into oqale ngayenza ukuthi ngihambe ngobheka i-profile page ukuthi ubani ungibingelelayo. Yes. Okay, mangibheka u-residence advisor wami RA wase-res yami ngangihlala eManhattan St. Res eSereservia Hills. Okay. Ku-Quarry Road. Wathi hi bese wathi am I speaking to Mawandi? Ngathi cha, you are speaking to uAwandi. Like how can I help you? Ngisenkingeni into eyenza ukuthi ngicabanga ukuthi ngisenkingeni hayi ukuthi ngoba ngumntwana wayehluphe res. Kodwa ngangisanda ukuba nenkinga phakathi kwami no roommate wami sasibanga usawoti kahle nje probably bese wahamba kwayongiceba engathi mhlambe la khona RA wami akwazi ukuthi angibone mhlambe angitarget angazi ukuthi ngumuntu kanjani. Ngoba ngikhona lapha bese athi yena no bese ngithi mina you're not speaking to Mawande, you are speaking to Awandi. Yep. Bese ke athi yena bese ngibuza ngisenkingeni athi yena cha kodwa ngicela ukuthi uze la engihlala khona sizokhuluma. Okay, angazi noma ngathi ngimntwana onganaki
noma but I think la kwaqala khona ila iphutha lami liqale ngalenza ukuthi ngivume ukuthi ngihambe ngikuyena yebo endlini yakhe sihamba kwangasiyona into engangixwaya because ngayingekho into engangayitshela ukuthi ingenzeka yebo ngahamba ngakuyena mangifika ngimfica uyaphuza afika ngi-offerisha utshwala ngimtshela ukuthi hayi angiphuzi utshwala yebo indaba kwenze njani athi iresi yami yayinhle khona kwakungathi khona kwakuyi-sitting room bese kuba khona ongathi khona kuyi-dining room yena wehlela kuyi-sitting room khona ebuka ibhola nje ebuka ibhola liphezulu wayibhejile umuntu onomsindo emasuke kubheja emasuke kuluza izinto ezikanjani because indlu yakhe yahlala i-21 mina ngihlala i-23 so sahlukaniswe indlu eyodwa so ngangimuzwa okay angofferisa isiphuzo ngimtshela hayi cha ngiphuzi bese ngibuza ukuthi ngifike ngihlale la khona okuyi-dining room khona la khona itafula nezitulo athi hayi uzohlala esofeni okay ngihamba mese-ke akhiphe amadoritos ne-aphula nepiyela angi-offerishe khona mese athi abantu ngiphuphile ngithi mina ngiphuphe ini athi ngiphuphe wena ungitshela kabanzi ngawe like ukuthi ukhule kanjani ukhulelephi and indlela isimo sakho noma indlela ukukhula kwakho bekubheda ngakhona ngiqale mina ngakhala bese wena wanginikeza ihug okay ngimbuza ukuthi kuchaza ukuthini lokho athi yena angazi kuzofanele ukuthi sithole umuntu obunayo nomisangoma esosichazela kabanzi ngephupho kodwa ngoba mina angikwazi njengamanje ngihleli nomuntu engingamazi ngicela ungitshele kabanzi ngawe igama lakho ngoba ubonile ukuthi ngibhale negama wrong igama lakho ngoba ngabani isibongo futhi uphumapha before ngithi fast forward ngizoyirewind kancane no problem into mase ngibheka manje ezisidlulile eyenza ukuthi athi ngikhule kanzima ingoba eresi yami ngeke ngize ngisho ukuthi bengumntwana wayiswela but after lento lenzeka after my father passed away ubaba wadutshulwa ngi-17 April eNanda wayengasiyena angangena angaze ngibe nomndeni onayo inkinto kodwa ayikho into engangiyiswela uma wami because usebenza e-laundry then ubaba ube u-taxi driver baba waba at the wrong place at the wrong time wadutshulwa because ubhuti wami ehlala nawe exabane nabantu baba was a very quiet person very observed very shy othulayo bhuti wami exabene nabantu kwasho ukuthi ubaba uzothi maybe drive taxi abafice behleli endlini yakhe bephuza yena wambula lendlini kabhuti wami la akafika khona wadutshulwa ulafika wafika abantu bamfikelelele bamdubula washona babexabene nobhuti wami so after ukushona kwakhe ngangekho right as a person and ngekhathi ngibizela meeting leka South roommate wami ngakuveza lokho ukuthi wayicanga ukuthi mina ngakutshotshela ukudla ingoba uyazi ukuthi anginakho ingakho ucabanga because endlini sahlala siba yi4 kodwa waqala ngobisi wathi khona uphuza ubisi lakhe efridge beningini ngaka and wayithe mina futhi nakhona so ngamtshela ngathi kwasihleli kandisi ku meeting nayo RA nayo roommate bami ngamtshela ukuthi angithandi into yakho ukuthi njalo mangabe ukuthi awuna akukhona into ekulahlekelayo noma into ethile bese uthi mina ngoba athi yena ngizosholana ukuthi ngeke ngibasha amagama ngisholana ukuthi usibani bani because ngiyazi usibani bani unakho ngiyazi angitshontshe ngoba enakho ngathi akuchaza ukuthi mangingenakho ngizongitshontsha uyazi lo msho ukuthi unakho mangabe ngikufuna ngiyacela kuyena sometimes kubo yena unginikezayo that's how he knew ukuthi ngiyahlupheka engekho into I wouldn't say ngiyahlupheka but that's how he knew ukuthi there's some difficulties empilweni yami noma ekukhuleni kwami noma khona res ayikho into engathi ngase ngiyivezile ayengayazi to an extent ukuthi angibiza athi uphuphe ukuthi ngikhule kanzima izinto ezikanjalo fast forward then ngimtshela igama lami awande ngwamzila ngiqhamuka ekhaya kusemnyudini ngasemsinga yes ngichazela ukuthi bengikhule ngifunda eGreytown Primary nase Greytown Secondary benganginawo umndeni oaffordayo kodwa uma wami khona esebenza laundry she earned less than 6k a month kodwa ubekwazi ukuthi angise esikoleni
awazi ukuthi engenzele zonke izinto. Then obaba uyabazi-ke sometimes bayaba khona, sometimes bengabi khona. So yeah, then ngamtshela-ke ukuthi ngikhule ngisonta kephi. Angazi noma right ngimention ibandla. Bengikhonza Seventh Days Adventist Church. Sikhonza ngeMgqibelo Sabatha. Ngamtshela how kwabi coincidence because naye ukhonza khona, and I think le incident okumsombuluko yayenzeka noma kuzoba okumsombuluko, if I'm not mistaken, mangirong ngiyaxolisa. That's fine. And wayevela ukoshumayela, I think kwathi Durban Central ngomgqibelo wasengishirela isemon ayishumayela ngaleyo day. La khona I let my guard down. La khona we started ukuthi sikhulume ngeBhayibheli, sakhuluma ngesonto, ngamsherela amavesi. Okay, aqala ngirelax to a point where into ayenza ukuthi ngibe serious ngalesa sikhathi because ingane zaseyivalide kwakukuthi the day babedutshulwa I had to go for a presentation. Kwakumele ukuthi ngibhale i-makeup test ngolesibili to make it up for leya presentation engayimisa because babadutshulwe kusena around 4:30 ngine presentation ngo-10. Angingabe ngisakwazi ukuthi ngabuya ngisala eGreytown. Yeah. So ngamtshela ukuthi kumele ngibuyele endlini ngiyofundela leyo makeup test leyo. Wabe sethi as abantu nginenkinga but I know ukuthi ngakutshela ngoba we seems like a nice child. Sure. Wathi yena ngibhema i-vape and ngi-addicted kuyona. Okay, so odokotela bathi izodamage ama-lungs ami. So mangiqalekela in order for me to escape kuyona ngibhema ugwayi. Okay. Ngisacela ukuthi ukhiphe u10 phansi kwe-TV yakhe kunestand. Ukhiphe u10 lapho uhamba ungithengela ugwayi. Kuvala ngasikhathi nesitolo. Lento le yenzeke seku-10:30 nombuzo wakhe. 10. Imtshela hayi isitolo kuvala ngo-10 but njengamanje sebevala igate kuphela because kwakwa bamtolo nje lezi ngathini. Sekuvala igate ngingakwazi ukuthi ngithenge. Athi okay isitolo nje next week gate la hlala khona. Ukuthuma kuphi yana? Ukhona endlini. Okay. Ngimshiya endlini ngihamba ngothenga igwayi. I think I bought i-Camel ya R10. Yes. Then I came back. Mase ngibuya kusadlala lona ibhola ku-TV na. Sadlala lona ibhola ku-TV. I-TV isiphezulu. Nginga understand but vele umuntu onomsindo and futhi mase ngimfica akasekho la ngimshiye khona ade sihleli khona sobabili. Sitting room khona usesekamereni ngimmemeza RA asabele kamereni. So mesabele kamereni ngilokhuzane ngihamba ngiye kuyena mangimfica ekamereni useme ewindini uvulile ifastera uvula ikhethini wame ewindini uphethe i-X-ray. So ngicabanga ukuthi yazivela ngikaze ngimbone bhema. Angikaze ngibone bhema since I came here. Shuthi ubhema ubhemela la endlini ingakungazi ngize ngimbone because ndabhema bejo ukhlala kwama steppies on the far end. Yes. Okay, ngingene naively nje ngingene ngifaka igown nengubo ngaphansi because kwakubanda ngibeka mina ama-flower bese ngafana negown. Ngingene ngifike offering it alula isandla as umuntu ozo receive ugwayi. Ngifaka isandla emaphaketheni ngibheke phansi yabo angidonse lapho bese ngithi mina wenzani because like awuphuzile nangaleyo ndlela for ukuthi ungenza lento le oyenzayo yabo. Masathi yena uyazi ukuthi ngingayishintsha impilo yakho nje ngaleso sikhathi uyangidonsa ungithundisa kumina uyakhuluma nami as amanye amazwi akhe ngingize ngwazi word by word kodwa emva kwalokho wabese ngibamba. Okay, wabese ngibamba engiphendulela embedeni ngesinye isandla sakhe like angithi bengikhuluma vele ngikhuluma naye wasifaka emlomeni wapress ulimi lashona phansi. Angithi bengivele ngikhuluma naye wapress ulimi lashona phansi. Mhlawumbe nami ungafaka manje upress ngiyeza ukuthi awukho umsindo ngapha emlomeni wakho afaka nje le mase press like ngifuna ukubuyisa. Then bese wangirape waqala ukukhumuka. Angiphendulisa kanjena ungipressile embedeni hle ngime khoneni lombed ungipressile ufaka ulimo ngesinye isandla uyangimisa but unfortunately ngubo yami yanqamuka because amaphoyisa ayithatha because agcina inqamuka. Then washiftele ipaint I think
then Okay. uqala wangirapha till ngaze ngaphuma igazi. That's when he stopped. Wathatha ithawula wangisula, and ngesikhathi ngisula uthi kimi ayithuyazi ukuthi nginamandla angakanani, ayithuyazi ukuthi ngoba isemester siphele uzofuna uqale phansi ukhokhela iRes. Ngakwazi ukuthi ngikusize ukuthi uyohlala of one of my res ungakhokhi imali because la uzoxoshwa. Ambiza ngegama landlord wethu ngeke ngikwazi ukumention, uzoxoshwa, uzobe ifuna imali yakhe. Okay, ngisadidekile at the time ngizama ukulungisa ingubo yami, ngibheka icathulo because cishe ngazapha umandani, but mhlambe exabaneni kwamnaye noma ekulweni kwamnaye sigcina seyiphuma. Ngifike icathulo awangisula ke ngasukuma, angitshela ukuthi kusasekuseni masuhamba for ama start cela ukuthi uzothatha imali yomphako. Esuke lapho ngiphume ekamereni ngihamba ngase passage, umnyango ufica usukhiwe, ngofica umnyango usukhiwe, yabo. Then athi angene ebathroom ngigeza. Luckily enough kudlula ingane, umnyango wethu aluminium kodwa isitru kudlula ingane, so wayengazi noma iyambona because yena eminyango wayengazi noma iyambona noma ingibona noma kanjani. Angicathi yona eyangisiza ukuthi angidedele ukuthi ngiphume ngihamba ngendlini. Mangifika endlini angihlala khona e23 na ngifice yena lo room zalo sanda sixabana naye. Vele sesicelo soba yi2 arrest yena usabhala mina kumele ngibhale makeup test. Ngingamtshela ukuthi ungene ekamereni nami la ngilala khona, ngifike ngivala umnyango. I didn't cry. Ngahlala phezu kombhede ngene ku WhatsApp wama status. Manje kuma status kunosisi we-EFF engawaye online waposta something. That's when ingqondo yami yabuya. I think it was a video la kwabuya khona ingqondo ukuthi okay khona into eqeda kwenzeka kumina and I need to get out of here because angazi noma ukuthi ngiphephile yini ngoba ngisala. Kwase ku around 10:30 angisazi kahle, kodwa ngaphuma eresi ngabaleka ngashona ngase reserve yamole. Ngibaleka ngibhalela uSimo, angimtshela ukuthi ungirapile, athi ubani uyena lo deposit athi ubani, yabo. Bese ngifonele nomunye futhi onayo EFF bepost video yabo be-EFF becula benza lesinto. Yeah. Bese ngifonele nomunye futhi nawe EFF but from kuhlukene ifraction ehlukile. Ngifonele naye ngimtshele ngimjwayele kakhulu and I think yena umuntu kuphela engasala naye out of ingane zonke zaseDT, yena umuntu kuphela who still stood by me till kuze kube imanda. Ngimfonele naye wayesemhlanga ngamtshela sikwenzakaleni, then uSimi angitshela ukuthi angirequest ngize eSouth Beach, ngitshela ukuthi anginayo imali. Athi okay fine bazongirequestela because babehleli bonke. Mangifika laphana sifike yabo, mangifika ngiyaqhaqhazela, angikwazi ngisho ukukhuluma nabo bachaze sikwenzakaleni abantu kwenza. And at the back of my mind unemoto shuthi ngilandelile, shuthi ngibonile ngiphuma uyangijaha yonke le nto le. I understand. And umtshela ukuthi umuntu ono connection, umuntu onemali engayi destroy impilo yami, engayishabalalisa futhi impilo yami just like that. Yes. Bese mangifika South Beach bethi oSim nayihle nabo asambeni siye epolice station yakhona ePoint siwalk. Sasuka endlini la behlala khona sihamba saya ePoint epolice station. Masifika khona kuthiwa siqaleni siye esibhedlela. Yeah. Masifika esibhedlela isibhedlela sakhona eSouth Beach wathi udokotela ngeke asobuya kusasa. Khumbule mina ukuthi ngisebenzisa medical aid kamama. Ngihambe ngiye eSt John's, I think ulapha eBree.
Osebridgini ngihambe ngiye khona mangifika sibachazela usikwenzakaleni bese bethatha uJ88 thathe yonke into then masisuka khona sangahlala lapha kwaze kwaba 6 esibhedlela yeah ngahlala kwaze kwaba 6 kwaze kwakhanya because kwakumele ukuthi kuvulwe pharmacy yakhona bese ngithola amaphilisi yeah angazi noma ngizothi dedeng besibhedlela noma kwenzakalani but amaphilisi abanginikeza wona kwakuyi prep nayo leyo prep leyo engayikhohlwa erest kasimi sengiye ekhaya ngolesibili ngazi nokuthi njani phansi ngaze ngiyivula ngaze ngixaye ngiyibhuza ngisho ngaze ngixa ngayikhohlwa and ngangazi ukuthi yani ngangazi nokuthi prep angibazange beze bengitshela ukuthi yawana amaphilisi abazi bengitshela esibhedlela bangithatha amagazi nje bangithatha amagazi because ngomuthi kwabuya kumele kubuya ama results after 2 hours something like that yeah bangithatha amagazi then amagazi amabuya yonke into right ngi-right anginalutho yeah okay fine then bathatha nale J88 wakhona bawubhala ngibabona ukuthi bayawubhala then after that kwathiwa ke saphindele epolice station sobathi sesibenzile senzenjani sami soyilandela wona esibhedlela bathiwa asiyilandele cela ukuthi besihambise neminye eviniki lutho sa request thina sangangasakhulumi kimi nokwasikhuluma la ngangihamba nabe EFF yeah sa requestela futhi still ngarequestela uCaptain wangaleso sikhathi we students banban ngo EFF ngirequestela sahamba sabesa umsolanda sawahambisa futhi esibhedlela police station kwase kuthiwa sambe siye phi asuke point siye magistrate court kune police station lapha seceleni kwakhona sahamba la ngempela sakhona masifika khona safike salinda u-detective because wakuthiwa akekho ngazi uma ngamentionani ayikho inkinga silonke kungekho ngakho okay angazi noma ngakuni but sizobona now okay detective wamdutshwane or something like that yeah bese wafika wathatha istatement sami ngamchazela istory ukuthi kwenzakaleni kanjani yonke into detail by detail ngaze ngamtshela ukuthi namhlanje usuku lewashinge res ngicela ukuthi nihambe nothatha ithawula leli angisule ngalo lingakuwasho kids lela thawula ila negazi lami ngamtshela ukuthi eres yami ekhona indlela yakhe because indlela yakhe uqala on the 3rd floor kune camera khona lapha une camera emeli ngibonise mangingena ukuthi benginjani meli ngibonise mangiphuma ukuthi benginjani ngiyafana nestay sami because ngiphume kwaze kwaba ingakhi kwaze kwaba kayi2 phume ngiyothenga ngabuye ngaphinde futhi ngaphuma sengiyendlini cela ukuthi sicathi beside before nje kuze kufike kwezinye izinto xa uthi nibuke leso camera ukuthi ngisafana yini yes true okay fine angazi mangizwa wayilanda noma akakulandanga angazi usikwenzakalani enkantolo angizazi into zaka SAPS angazi usikwenzakalani but ngithe sengihambile ngaye ekhaya ngolesibili because ngagibela ngaye ekhaya ngolesibili ngithi ngisasekhaya angazi uma it was a week after I'm not really sure and angifuni uqamba manga but wabhalela yena RA wabhalela ingane eyihlala 22 ku WhatsApp wathi makhelwane shotela angazi noma bengangisiza yini mathiwa they get a chance wathi makhelwane ngiyathutha ngiyahamba khona into enzakalile izolo bengithi mina umuntu ngiyasiza noma ngizomsiza noma into le ukuthi when you actually agree to have sex with someone but anithandani something like that walisho ngalelo gama lele it's a collective word walisho ngalelo yes got something like that walisho I think it was no I thought it was consbanban eyandala okay yes bese walisho ngalelo gama mina ngokwami ngakubona lokhu ukuthi uyayivuma lo icase ngathatha leyo because umuntu wayeshuthile ku roommate wami washutha wayeluka lo girl install lo girl loyo shuthi ugirl wamkhombisa kanje uroommate wami yamazo girls bayazwana naye and angeke azavuma ukuthi angisize wavela wasasifoni yakhe ngithi vele umela roommate wami wasasifoni yakhe washutha wangisendela washutha imessage njengoba injalo ibhaliwe iveza ukuthi ibhale ubani igama kanjalo wangisendela imessage thatha imessage ngayithumela detective wami wathi mele ukuthi ngenzani ngikuprint
ngathi it's fine mase ngibuyele eresi ngizokuprinta because okwamanje ngisasekhaya Yeah. as ngisekhaya ngiyacommunicate na detective wami ngisacela ukuthi nginesifiso sokubuyela esikoleni ngisebenze kanzima ukuthi ngisithole esikhala because NSFAS wami ungifandanga and ubaba wami I thought was washone ngaso kulesa school registration because it was around 12k because washona ngo-April ngiregister ngo-February. Yes. Registration neres wafika nje izwe lethe imali wayiboleka kwabanye ama-drive khona irenk wafika wazoyiletha then iyona nto nenza ukuthi ngixaya kakhulu because kwakusamele ukuthi akhokhele lezo mali. Yeah. Then ngamtshela ngathi isifiso sami ukuthi ngibuyele esikoleni ngicela ukuthi mase sibuyile because wathi docket ise-court khathi ngimsendela leso sithombe lesa ayesibhalele u-RM wathi docket ise-court mase iza kuyena uzobe se-eda lento leyo bese ngamtshela ngathi ngicela ukuthi mase sibuyile i-evidence ungihambisela yona esikoleni isifiso sami ukuthi ngibuyele esikoleni esexoshiwe because ama-results azobuya ngithi atholakale kumina ntethatha labo J8 bakhona nokwakhe ngicela ukuthi ukuhambisa esikoleni ukuze ngizokwazi ukuthi ngibuyele esikoleni engasekho as much as he might be around Durban and ngeke ngize ngibe safe but sengifuna ukuphusha lo nyaka kuphela kube right. Okay, silokhu sicommunicate naye agcine ngitshela ukuthi hayi ngeke i-docket isibuyile isikumina angeke ngikwazi kodwa usinyamisa esikoleni ngicela basesikoleni aba-legal no-criminal bani offers beze bezoyilanda khona usisengicommunicate naye wakhona lapha esikoleni ka-housing ngimtshele ngithi ngicela ukuthi ungixhumanisa nabo because kumele behambe beye elokhuzane magistrate court beyothatha i-evidence yes ukuze azoxoshwa esikoleni mese-ke akudisisi wami umuntu onolaka agcine sengithethisa ukuthi i-docket izoziphinde ibuyele e-court mangabe sise-court sisuke out of my hands sengwenza imisebenzi wami ngawuqeda ngizobe ngingasenakho ukuthi ngakusiza kanjani ngikwenzele into lokuthi ibe fast ngendlela ofisa ngayo ubuyele esikoleni kusa-right phinde futhi ngibuyele kulosisi hayi bo abakofiki namandla esikoleni sengizovula and mase sise-court i-docket ayikho into engizobe ngisakwazi ukuthi ngiyenze ibe fast ngoba tengiyenza. Yes. Okay mese-ke jiki ngibuyele eThekwini mangifika eThekwini bangishintsha iresi bangiyise iresi ngaphakathi esikoleni mangifika ile resi okay ngingahlala isikhathi eside ukuze ayingenawo amanzi kuphinde futhi ngishintshe iresi ngiyohlala kwenye iresi ngisakule resi yokuqala ngishintshele kuyona ngaphakathi esikoleni zonke labo uma uthuka ngaphakathi esikoleni ngisakule yokuqala kuthiwa ngibhale statement sami esikoleni ngisibhale ngisihambise ka-housing kuthiwa wrong bengimele singasibhale ku-exercise lithukhwaya ngisibhale kwiphepha lakhona benginikeze ngihambe ngosibhala khona ngithi mase ngisibhalile kuthiwa si-wrong angimele ukuthi ngisilethe as iphepha ukuthi ngiscan okay fine ngendlela yami ngiscan ngimsendele sona ngiphinde futhi sihambe nokapteni wayo lento lesiye kwa-Department of Legal nobani naka-criminal bani sibatshela ukuthi ngibacele ngicela nihambe niye police station niye court ningithathele evidence ukuze azoxoshwa esikoleni because nithayike into enizoyenza ninganayo bafike bathi kimi kulo department leyo kumele ukuthi abakwa-housing kube kwena ababhalela bona i-email hayi ukuthi thina siyizele. Okay fine ngibuyele kulosisi bengile kanje kwathiwa okay asuzoyibhala i-email angazi noma wagcina ibhalile leyo email but as time go by sihambe isikhathi sidlule isikhathi ngibizwe enkantolo kuthiwa ngizofana interview ngihambe ngiyowenza interview that was the time engakwazi khona ukuthi ngibone i-docket yami ngikwazi nokubona ukuthi J8 awubhaliwe u-empty awunalutho ngikwazi nokubona ukuthi statement sakhe asikho akabhalanga lutho wathi I'm going to give my statement to an attorney kwakubhale kanjalo. Okay ngibuze ku-empty kanjani manje lokhu u-detective ubezosho kanjani ukuthi angizolanda ubufakazi bento ebuye esibhedlela i-empty ngabhalwe lutho athi yena akazi kodwa-ke esibhedlela engaya khona kumele ngibuyele kusona ngoba kumele kube yimfuthi obuyela kuleso sibhedlela. Ngibuza ukuthi mina udokotela usho u-detective indaba engicommunicate naye ibezoqambelana manje ethi angizolanda ubufakazi obungekho obungakhozi according to lento engiyiphethe chaza ukuthi esibhedlela engakusona ayikho into abayibhala ababhalanga lutho ku-MTT blank sheet.
besides all of that benizoyilandelani into blank niyithathele nini ize yafika ezandleni zeni kanjani ingabhali beningabuzi ngani ukuthi indaba kungabhaliwe kanjani. That's when I knew ukuthi I hit a dead end. Kodwa ingqondo yami ngaleso sikhathi kwangako report ukuthi okay around you going down. After that bese ngisekhaya I think ngo September sivale ama 10 days ngisekhaya. Usimi the first person engamtshela angibhalele imessage aqala ngifonela yini Simi kwenzakaleni athi ngithi mina nginale data angibhalele ku WhatsApp athi ngithola imessage evela SMS ukuthi icala alikho seliphelile. Semngeke ukwazi ukuthola imessage icala kweyelami uthola kanjani imessage mina ingekho efonini yami abantu namasposi khona imessage kweleta Vodacom ngimvideo call ngimshare screen ngene ngawa message angikhombisa idate ya imessage yafika ngayo ngisiye kuleyo date efonini yami ayikho le message angikaze ngize ngiyithole bhalela detective wami umsimo uthola imessage kanje uthi case iphelile mina ngikaze ngiyithole njengamanje ngilinduke ukovela enkantolo ngihlile nje la ekhaya prepare myself ukuthi ngihambe ngovela enkantolo iphela kanjani icase umuntu engazange ezivele enkantolo eboshwe namhlanje aphuma ngakusasa iphela kanjani icase ngingazi mina ukuthi icase iphelile indaba ngangitshelanga ukuthi okay icala sesula because this and this athi yena sisi I'm dealing with a lot of cases angisakhumbula ukuthi icase yakho kwakuyiphi give me some time ngiyele office namhlanje umhla ka 4 April futhi namanje sabuyele office jikije emva kwalokho ngabheka efonini yami angisakwazi ukucommunicate naye sekublock yini I think wangiblock noma washintsha inamba into enganjani because ngeke ngimkhulumele ngoba angazi sihambe isikhathi ngibuyele esikoleni kuthe ngisasesikoleni nje kanjalo okay a month before kube kuthiwa icase iphelile ngisho esikoleni ke lalishisela ngeThekwini if you have been to Durban uyakwazi ukuthi kuyashisa sesesikoleni kunikezwana mabu donate igazi uthola iumbrella nescoop samanzi sasingena ama umbrella so sesihlukene nomngane nami bengihlala naye roommate wami sengivele sengiyisolo nje singihamba ngedwa nginayi umbrella okay anginayo vele nemali ukuyithengana mase wanginayo imali ngithenga umbrella nginezitingi ngomele singithenga okay fine ngihambe nginayi umbrella mali vele ngisamanda ukutest ngomhla ka for everything wese ngachecka ngegazi angichofanga mina khathi ngiqeda ukugresh ngachecka ngegazi then my results came back they all clear mhlambe bengathi kimi awandi results wena clear because angazi ukuthi ama results akhe aphuma aba positive yabo izinto ezandalo after uchest why bangineza ngamaphilisi why they never took me in ukuthi ngihambe mhlambe for counseling whatever bese bangitshela ukuthi kumele uqale treatment yakho ngoba uphume kanje bavele banginikeza iprep lengisho ukuthi ngangazi nokuthi iprep mina ngazi ukuthi lenginezwe yona abazange bezibesho ukuthi ngayikhohlwa ke futhi nayo ke ngifuna uqamba yes usini wangibhalela sengisekhaya ukuthi ushiya amaphilisi akho ngase ngwazi vele nokuthi awani ngizowaphuza mangibuya mase ngibuya futhi mina ngayikhohlelwa wasekulate futhi beside all of that futhi ngangikhohliwe ngempela ngicene ngambuza ngisamaphilisi ami ugciniwe nzinjani ngawo okay ngizotesta ke manje ngidonate manje igazi and I'm very serious about it because ngiyayifuna le umbrella ngilashisa ngisana ama class okay ngifike most of igazi qala ucheckwe hayibo qala ngithi ukuqala buye kuthiwa I'm testing positive for HIV hayibo angazi but angazi something inside me died that day ngetest yokuqala because just wenziwe esibili I didn't wait for the results to actually come angizange ngwalinda ama results ukuthi afike ngihamba ngaye endlini mangifika endlini my mom had a medical aid and nginodokotela abengimsenza vele ngingane ethanda umkhuhlane ngihambe ngikuyena emindami fike siteste nangempela positive kuphume ku-positive okay udokotela wami wayeyisulumani and he said to me let's do all the checkups ngobani randomly nje let's do all check just to be safe because nasiqaleni uthe wayenza but yabo nothing came up sihambe how ugirl attest for ayenza pregnancy test girl she was 6 weeks pregnant when she found out
ngaleso sikhathi. You are pregnant futhi. Yeah, 6 weeks. That night ngiya for benze bengithatha amagazi. Ayo ngangihleli lapha kuthiwa ngihlale nginamaphilisi. Ayakho amaphilisi abangineza ukuthi ngiwaphuze mangibuyisa ingqondo. Awekho. Ngaphandle kwalabo abangineza ukuthi ngiwaphuze mase ngisekhaya. Yeah. Yeah. Ngina 6 week pregnant. Ibu. Okay. Okay. Positive 6 weeks pregnant. Yeah. Icala lichithiwa. It was before that. Before icala lichithiwa. Okay. Yes, before we find out look. Then I really don't want to cry because ngeke sakwazi ukukhuluma. Kodwa okay. Mese ke ngilokhuzana. I didn't tell my mom at that time. I told my friend. Because as ngikade ukutest and this happened. Amwise ahlala kuleyo race endala ngade ngihlala kuyona. Wa requesta weza kumina sahlangana race yami le entsha sengivuvele kuyona. Yeah. Ahlala naye. We went for a walk. I wasn't crying. I wasn't saying anything. And we were not speaking about it. And then Amona, she said kwenzakaleni. Then I started crying because ngqondo yabuya ukuthi okay ngimchazele ngimchazele kwenzakaleni ufuna ukwenza njani. First question angibuzayo angazi ngikhulele emakhaya and ngifuna I was so scared to tell Uma. I was so scared to tell Uma. I didn't have a dad at that time who was in jail. And I was Uma uyazi ukuthi vele kune situation enje enzakalile ku. Yes, bamfonela esikoleni. Bamfonela. Okay. Then emva kwalokho ngibuyele resi ngixoxe kusikwenzakaleni right bese abuye asikumele gibele ibhasi ahambe iresi yakhe. Mina ngangihlala no roommate wami ngangafuna ukuthi azi ukuthi kwenzakalani ngempilo yami. Around 6:30 mama sesendlini ngasuka eresi ngaya ecampus. Ungaphakathi nje kuseduzana. Ngaya ecampus. Ngafika ngamfonela uma ngahlala amabhentshi ngamfonela ngamchazela ukuthi ngitestile kanje kwathiwa ngikhulelwe and I tested positive for HIV as well. Ish. My mom tried to stay strong for me ngaleso sikhathi kodwa ngiyamazi. Akaphindanga waba right ever since then kuze kube manje and I struggle so much to see her ekanje cause a big part of me is saying it's my fault. Uma wami then she got diagnosed ngoshukela ne-BP. Few weeks ago bengimzisa dokotela khona la eGreat Town cause bengasaboni kahle emehlweni ngenxa yashukela and kwakumele ukuthi ngiye emsebenzini ngihambe ngomnaka. I couldn't stay for more than a week. I struggled so much ukuthi ngimbheke ngoba ngiyazi ukuthi if I never went to school ngaba akanayo ushukela and ngiyazi ukuthi ushukela uyabulala anginayo umunye umzali besides her because uma uhlala kwakhe washada uhlala kwakhe nobaba and very close nobaba uhlala naye like my stepdad kodwa ngimbiza ngobaba. Ekhaya ngathi ngisuka kuyena ngaye ekhaya eMnewden. Mangifika eMnewden usishame ngomfica khona ngibuza ukuthi indaba ngayo ngohlala nayo mama. I didn't tell her ukuthi ngoba angikwazi like I struggle so much and mina noma we had a conversation and ukuthi ngibona ukuthi it's time for me to actually ngibhale la because mom said abande phola ukuze nami ngizophola. Angeke ngize ngiphole bela ungayophula and ngizoshona uma ungaphula. Ask the question kanjani ngiyafuna mama kanjani wathi mntanami ngixola. I said to her uxola kanjani to a person where
mama uyazi ngimele ukuthi ngi-apply ngihambe ngiye esikoleni and mama ufuna ukuthi ngifunde. And she doesn't know this yet, kodwa she's about to find out. Mama azange ngi-apply esikoleni. Ngicabanga ukuthi ngi-applyile ngeke ngikwazi ukuhlala eRes. Because my mom actually thought ukuthi kuright ukuthi ngishintshe i-Province and go to Northwest. I said to her nga-apply. Sometimes ngi-apply bengithathe, but I said to her ngithathwanga esikoleni mama. And into engangiyazi ukuthi izongisiza ukuthi ngibele nga-apply NSFAS straight for this year. Because angazi ukuthi angeke afford ukuthi angiye esikoleni. Manje NSFAS angutholanga nomathi isikole ngiyasithola ngeke ngiyaza insist ukuthi ngihambe esikoleni. Then mama ngijana usaqala bengifela pressure because she didn't know ukuthi angi-applyanga and she doesn't know ukuthi kwenzakani ngami. I'm not a person okwazi ukukhuluma ngento emphatha kabi. Yabo. Then I told my best friend ukuthi uma she's insisting ukuthi ngiye esikoleni. Mangaphinde ethi angiye esikoleni ngizoyibulala. Because ngeke ngikwazi ukumtshela ukuthi ngokwakhe yabazi umzali mase frustrated. But I don't really feel bad about this. Kodwa abazingane mase frustrated ethi buka bobani bayafunda bayaqhubeka ngempilo zabo understand naye kusho out of anger because azathi mntanami uyazi I don't really earn much kodwa ayikho imali engikhipha ngizufunda. I didn't get the education you got. Kodwa ayikho imali bungasweki hlezi ucare uphathi lanto ugibela staff uhamba ufunda esikoleni in town and all that. And uyazi sihlupheke kanjani ufunda grade 12 akhumbula ungena imali yokurent wakumele uthi urent uqashe and you didn't have money yakhumbula sikhala sobabili e-rent because you didn't have imali. And manje mntanami waphasa wafunda kunzima kubuhlungu njalo waphasa waba right wafunda. Sometimes ungaba nayo imali ezinye izinto ungaba nayo. Angibuza usiyakhumbula ukuthi esikoleni high school udlala i-netball and you only had one sneakers wawunamategu okuswenga kodwa udlala nangawo futhi ibhola agcine seketha but wafunda waphasa waba right. Athi yakhumbula when you went to Res you only had ujunior 3 ne-keep esu4 kodwa wahamba wafunda. And manje like cela ukuthi mntana mkhumbule zonke izinto ezidlule kuzona ukuze ukwazi ukuthi ufunde bese uyahamba esikoleni. To a point where I sat down with her sakhuluma just mama kungcono ukuthi mhlambe ngifunde online because angeke ngikhona ukuhlala eRes ngifunde esikoleni. Then she said akunankinga uzofunda kwaSense but inkinga yami ngizoqala ukufunda ngaSense ngizodrop out futhi in the middle of unyaka because uma uyagula and ngoba sengasaboni it's worse njengamanje we understand. So ingakho ngizama yabona ngizama khona it's not really much because imali ngihola is less than 3k less than 2.5 in a month and I need to pay 2.5 for registration and 1.5 in a monthly ukuze ke-add up to 20k lengizofunda ngawo. Angazi umntwana ukuthi asiye ngingafundi ela ukuthi wena uhlale phansi mina usebenze ngikondla bazofunda laba abanye because tenze ukuthi usebenze ukuthi ufuna ukuthi ngifunde. Kufunda kwami uyagula. You were actually hurting yourself. Uyagula imina. Ngoba ukhona. Mama be like, I want you need to start taking your medication and all that. At meeting island like my treatment yes angazi ngize ngiwaphuza. Why? Angeke ngize ngithi I struggle so much. Okay, there was a time daughter nginikeza mhlawumbe ngaphuza for like for a week or so ngangakwazi ngangikhila ngisho kwagwinya like ngathi mangwaphakamisa yonke into kudlala imovie everything that happened how I got infected how and all that and into engizubhlungu kakhulu when I found out that I was infected by igciwane ukuthi ekhaya as I told you uma uyasebenza around eBamshela ekhaya ngikhuliswe usisi wami I would say she has cancer but it's akusiyona cancer kodwa unenkinga kunisifo ekubizwa kuthiwa intradural schwannoma iku-spinal cord la kuma in between the disc khona i-tumor emila lapho and le ngazalwa 2004 December 29 angimazi ekwazi ukuyihambela but she raised me today I'm turning 22
in December ngesikoleni ngasithola isitifiketi sokuba clean ngikhuliswa umuntu ongakwazi ukuhamba ehleze engigeza till I was in grade 5 into eyayimkhalisa kakhulu was ngikuvikele ngingakwazi ukuhamba usala eGreat Town. I made sure ukuthi izinto ezikandena sasemudeni azikwehlakala yazi umana akhohe umama uyakwazi ukuhlala dining room ngisayingane ngisamncane mangikhumbula engizwe ukuthi ngiyophuma ngegate kodwa use-dining room and sengikhumbula ngamakhumulilo ophaqa beyingane ethanda ukudlala semakhumulilo ophaqa ngibaphethe ngisandla ukuthi angifuni ukuthi yaze mafusta ukuthi ngiyaphuma kodwa uzomusa ethi awandibuyi ngene endlini because like bengafuni ukuthi ngehlelwe anything bengafuni ukuthi kube khona into eyenzakalayo kumina yes ngoba abantu becocansi bazosichaphaza because awakwazi ukuhamba they understand but she made sure ukuthi ngivikelile and then she said to me after I told her everything eyenzakalile esikoleni wathi sengikuvikele kangaka ngingakwazi nokuhamba wavele la khona I thought uyoba safe wafike walimala ulinyazwa by a person who's supposed to protect you ebafike umamncane because she's actually my sister ifirstborn ngamamkhulu wami wathi umamncane left you eresi kuyena to protect you I let my guard down ngakuvumela ukuthi uhambe uye eThekwini because I thought uzoba safe mina bengeke ngihlule ngokuvikela khona ngingakwazi ukuhamba she felt like it's her fault the way she was crying or something else and angiye ekhaya because my family knows me and bayibona difference and they change yazi mama ngikhathe sipholo bengitshela ukuthi wena ungenje awande wena uyathula uyakuthanda ukuhleka I don't even laugh as much as I used to anymore because impilo yami I so interested as it used to be interesting as it used to be sorry manje umndeni wami sometimes I used to say uma uyangi-avoid ngoba she struggles so much to see me nginje akazi ukuthi uzongisiza kanjani so but what engakusho is when it comes to this case uma beqinisile mayethi angipholi ngikuze naye ezophola I'm not doing this in order to save my mom but I'm also doing it to save myself from myself as well in front of everyone obukayo laphambi kwakho I know ngiyazi ukuthi social media incane and ngiyazi ukuthi the last time I did this I was bullied a lot and ngiyazi I'm going to lose a lot of things njengamanje and by doing this futhi mhlambe bully is going to come back it's okay and thinking I wouldn't say I'm ready for it but kuzodlula njengakhonko sekwadlula ngifuna ukusho again which camera is facing me is it on na le ngifuna ukusho again I know ukuthi mhlambe kuzoyenza ukuthi ayibone this thing ngiyamxolela angifuni nokwazi ukuthi kwenzakala nenkantolo angifuni nokwazi ukuthi case uJ88 warajwa yini because babebhala phambi kwami ngikho nesibedlela I forgive them as well to esikoleni duty na yazi duty ukapteni walontsha imarch akwafika less than 10 students bezongisupport then kwathi segration ngane I think ubale ngikhaningane leyarisho esikoleni ucwe justice for I don't yes kwaphuma isikole sonke to support that Cape Town it was Eastern Cape but kwaphuma isikole samsonke duty to support that okay it was around the same time no it was year after mina kwami kokuqala then okwami followed the year because lo muntu engimusho EFF omunye I don't really want to mention his name but yena umuntu engisengisele naye manje wangitext and then he said angifuni ukuthi uzuyibone nge-social media isikole sakho is doing this and this and this and uyakhumbula nokwenziwa yakhe imasho for abantu abawu-10 and njengamanje ungabona and I told them before benza le masho ukuthi mangicabanga abantu izomphatha kanjani yonke lento le I want to say to him and to everyone as well I don't know what happened kodwa ngiyayazi into ekuthiwa nanisho ngami eFieldini ukuthi ngisukela ingane kuyena lo yes so ngisukela ingane ngifuna ukumosha igama layo uma wakho seshawe i-stroke engakusho ukuthi
ukuthi mina owami umndeni anwazi ukuthi what they went through because of this. Yeah. And nani futhi ngiyanixolela. It's okay. I think sekuyisikhathi sokuthi ngimove on ngempilo yami. Yeah. And yeah, kuzoba nzima but Wayeneminyaka emingaki umfowethu lo? Cause khona siyaxolisa ababukeli i-truck likamasipala kodwa nabaxolisile mebedlula. Yes. Because khona article yaphuma, I think they said ngizokubhekela yona ngizama ukutholela ngikusendela. Yes. I think bathi una 40 something. Ayolingana noma wami at that time. Shothi una 40, wayena 40 2024, wayena 43. Wayena 43? Yes. Wayena 43 or 44 between the two yes. ages. And at that time ngangina I'm telling ngangina 20 or 19 at that time. A grape at that time. Yes, ngangina 20 or 19 because this happened like 2 years ago. So lokhu ukuthola yonke lama result ethi positive pregnant yonke lento leyo sikhuluma ngasiphi leso sikhathi? Kanjani? Kwakuyimuphi unyaka? Same year. Which is 2024. Ngathola after this happened nge 17 June ngathola ngo somewhere maybe July. In July, yes. Early July because ngisanda ukubuya esikoleni. Early July and ngabanikeza yazi elokhuzeni detective wami ngamnikeza ama results engane. Ngamnikeza ukuthi ingakanani. I told him how they calculated isibedlela and I told him to calculate as well. Ukuthi abone ukuthi how far is the pregnancy and link at same days and dates. And I told also an interviewer quote about my status and yeah. I don't want to go deep into a case nami njengoba usushilo ukuthi nawe it's something that you're saying ufuna ukuyibeka to the past, right? Yes. And you're not willing for anyone to fight for you because already now you in a space where you want to uxole and move on from this. Ngabe ngikuzwe kahle ngilo ndawo? Yes, ayikho into engathiwa siqala phansi siyayilwa because already there's no evidence. I think I made peace naleyo fact leyo because abamathiwa siyalo uqala maphansi, it's like uqala maphansi uyangizisa ubuhlungu obungeke futhi size siwine ekugcineni. Because this person is powerful. He is powerful and he said it to me and yonke into athi izokwenzeka yenzeka. Ngaxoshwa ras ngayeke isikole. Sigcine singafikanga lapho ukuthi how did you stop RS ingane kwenzakalani? It was 5 months pregnant, right? Okay. 5 weeks pregnant. 5 weeks, yes. Yes. So what happened we process RS because ubufunda now ngiyeza ukuthi awusafundi. What happened after ke yonke lento le ihlangahlangana? Okay. Siqala ngeRS. Okay. RS yami ngangikweleta. Yeah. The ngihleli spirit as he said yena futhi ngangitshela ngangazi nokubazi izinto ngangifresh first year student so ngangazi ukuthi ile sikhokhela ka2 I thought ngoba bese ekhokhile sekozokhokhwa NSFAS ngalowo nyaka loyo ngaphivela ngawo. Angitshela ukuthi iRS uyayikhokhela like njalo after semester mawukuthi uyi self pay. Yeah. Then ezingashintsha iRS ngaya kwenye after the incident ngafika lapha ngahlala ngesikweliti. And ngahlala khona ngathi nje ngelinye ngihlalele kwafika email ukuthi I was removed from RS kabaya baka housing ngamba ngaya khona kwathiwa kube yiphutha but abazange beze bengibuyisele ngakusho according to ngingathi RS ngase ngihleli ngenkani yami but I was removed baya baka housing ngase ngihleli ngokutshontshe. Yes. And kwakuyimina nabo kuphela ababazi ukuthi okay bangiremovile because ama security gate didn't have anything. So kwakuyimina naleyo email nje yangena ukuthi kahle wena uhlala. Yeah. Okay, fine. Ngaya kubona basi bangiremove ngephutha kodwa bangibuyiselanga futhi. And it rang a bell in my mind ukuthi wena uyakweleta. Kahle into abakuhlasele yona as because umuntu oyenzela into le usebenza la. Department of Housing. Yeah. And
lokho kwabuya nayo yonke lento la belokubetha ngiyenze ngibhala statement kuthiwa ngisibhaleni ephepheni ngisibhale kwelinye ibhuku abanginikeze lona ngisibhale ibhuku kuthiwa wrong ngishintsha ipeni ngibhala ngelimnyama ngiphinde ngisibhale ngelimnyama kuthiwa ku wrong ngiyenze kube i-PDF ngiyenze kube i-PDF ngimsendele letha ngo-WhatsApp ethi hayi ngimsendele nge-email yabo and all that so all the torture that came after from Department of Housing it was insane kodwa futhi nabo ngiyabaxolela. So end up uluza ke ispace kanjalo leso. I ended up losing space kodwa ngahlala ngaze ngaqeda ukubhala khona ngihlala ngintshontsha ngihlala ngifihla ngaze ngaqeda ukubhala then ubaba ngilanda ngahamba ngaye ekhaya. So when you saying ubaba we mentioning the stepfather? Yes, my stepdad. Okay, because we don't know. Asifuna ukuthi simix ukuthi ubaba wa no ubaba washona and then so stepfather sakulanda and then the following year ngabe ngisabuyela esikoleni ngenxa ya NSFAS wami ongangi-approvelanga and ngingasho ukuthi ngiyabonga ngigrateful nongu-applyelile at that time kodwa still angu-approvanga namanje I still have an outstanding amount nje ya-connectivity for unyaka lo 2024. So you only did 1 year? I only did 1 year esikoleni kodwa ngizange ngize ngi-deregister. I still have a profile, I still have everything ukuthi nje cha ngiyabonga. Now let's move. So what happened after you found out you were pregnant, 5 weeks pregnant? Okay, so as I told you, ukuthi sasahlele phaka amanda ngibuza uzonjani. I said I didn't know. My mom asked me uzokwenza njani. I didn't know. I went for a scan actually and ngayizi ngani ukuthi inenhliziyo. I was so scared because ngangazi ukuthi yibu kwenzakalani yabo. But ngahamba liyabuya futhi i-truck sekuxolisa kakhulu babukeli si ngizocela ukuthi ngimbala kancane usesi kuze ndlule i-truck singabi nakho ukuphazamiseka ngomsindo wakhe ngicabanga benzoshiya something la seliphinda layahamba njengoba ke singekho e-studio imsindo ekhona is it a natural noise or imsindo yamabhanoyi nemsindo yemoto sisazoyizwa kakhulu mostly because we've decided to sisuke eGoli si travel indawo ngokuhlukana kwazo and then sifike si shoot whatever that needs to be shot kuleyo ndawo especially njoba silana nje emakhaya usisi wasemuteni uhlala khona ngapha ngako Great Town so sontanda nje sihamba indawo ngokuhlukahlukana kwazo and si ukuthi siphelela kuphi okay ngazi ukuthi liyama so umsindo uzoba ngcono atusese lapha na ke dadewethu. Okay ingane then after that cause nalo I never had fully support on this one kodwa I did what was best for me. Ngahamba ngani I had an abortion. I think it was choice, yes I think it was the hospital in Durban. I had an abortion. I had one. Okay. So then the situation was the only situation that was permanent. Engakwazi ukusirapa angazi usinzonza but it's fine. Okay, what I will advise you when you must take your medication, right? Because if you don't take medication, it's more like you're committing suicide, and which is the suicide that we're talking about. It's something because uma wakho uphoqelela nesikole yonke lonto leyo. Mhlambe mongase ungitshela izathu nawe ezithi ziphelele ngaphandle kokusaba. Yini ekuvimba ukuthi ufunde ngaphandle kokusaba? Okay. I do want this because like I want people for pity with something like I want money and all that. Okay, yeah. But imali. Yeah. Imali. Trust me, imali. Because in the I got an offer to study at STENT, Bachelor of Education and Foundation phase. Then we showed it pays around 25k. Kodwa angeke ngi-afford. Ngiyazi nje mama ukuthi sizoyikhokhela every month and all that. Yes, like and I've made peace ukuthi but let me just do it for her. Let me just say okay mama ngizofunda. Ngiyamanje kumele ngila eGreat Town kumele ngihlanganise leyo mali leyo ukuthi ngikwazi ukufunda. Ngiyazi usingeke izihlangana. Kodwa for the sake of my mom let me just do it to understand and nayizohleza ethi abantu ngeke ngize ngihluleke kuwena ngizokwazi ukuthi ngikufundise. Because mama ngiyazi ukuthi uhola malini. That's for starting nje ngiyazi ukuthi uhola malini. Ngiyazi ukuthi njengoba uthi uzokwazi ukuthi ungifundise one mama ushadile. You understand? Unezinye ingane emshadweni. Yes, no. Uma siba 3 kumama ne. Okay. So bayi 2 sizalo baboyedwa bese ukuthi ulethu then ubaba. Yes.
Yeah, I understand the law ahlala naye uma kumele amenzele izinto kumele amfundise. Skip that. Njengoba mina ngimase ngingasahlala la eGrey Town ngizobuyela ekhaya ngithi kumele sengifunde ngifocus. My mom has to pay imali kumele efake imali phela ekhaya. So kumele ukuthi angondle something that she didn't have to do njengamanje because ngiyayisebenzela. I don't earn much but I do everything for myself. Yeah. Yeah, I understand. Because sometimes I shona ande mohamba caphune ekhaya and all that ngithi hayi angeke I can. I'm that type of a person ngizozenzela not because ngine pride but because ngiyas understand isimo mina ngikhule kuthiwa phila ngalokho okukhona. So I use that for myself as well. So into yenza ukuthi ngingathandi ukuya esikoleni ngoba ngiyazi ukuthi angeke ngize ngik-afford. Ngingaqala manje forced nginkani and along the path ngizophinda futhi ngibe university dropout ezingiyona eyase DUT. You understand? So unless up until mina mhlawumbe ngize ngithola mhlawumbe umsebenzi oright because khona isitifiketi engingazama ukuthi ngizenzele sona for just to boost my CV and all that. As much as I afford the math, but I did try something about digitally. It's under DUT. They actually came here to Grey Town and I was singing the certificate less. I thought it was on boost tag, but should I boost? Ukuze iphupho just to get umsebenzi right. Ukuze ngizokwazi ukuthi because now ma ngobe ngasaboni enye into engistressa tu ngizothi ngifunda uma akasaboni kahle because of ushukela. And ushukela uyamuhlupha ukabuye emsebenzini engazisho ukukhuluma afika gibele phambi kombhedalala. You understand? And there is a 3-year-old later I understand yabo and yo okay so ngiyazi ukuthi ngizothi ngisafunda kube worse and it's getting worse ngiyabona nami ukuthi kuba worse ngiyamazi mama uthi uyabona mina emehlweni manje mase ngimbone ngasaboni. You understand? Sometimes uzoyiqinisa athi uyabona but I know ukuthi no akasaboni kuphekwa manje. You understand? And usebenza alone mengasaboni uyayeka. You understand? Phinde futhi ngidrope out kahle enye into engayisho ukuthi angifuni ukufunda ngiyazi ukuthi ngizophinda ngizobhlungu futhi. Mase kumele ngiyeke isikole and to protect myself from that ngoba angisafundi ngami ngizobona if anything comes promising or permanent this year or anything like that mhlambe ngizofunda but mangafiki angithandi ukwenza into ezophinde ngisuhlungu because I am in my healing journey and I'm healing from a lot of things. Yazi Ntombi lokhu khuluma angifuni ukuphazamisa the process of your healing. Yes. Right? I don't wanna talk and sound as if I wanna disturb that process because that process is very important now. Okay. But now maybe let's confuse khona. Okay. In a process of you healing, do you understand ukuthi there was a child when amaphupho, right? Yeah. And lawo maphupho lawo kukhona nje umuntu waqhamuka kwaba nendlela ethile yokwas disturb akawamisanga, right? Yes. Okay. Do you also understand iwari kamama besides ukuthi ukufakele pressure nokuthi when you understand ukuthi njoba egula nje ufila ngazuthi it was your fault, right? Yes. But do you understand iwari yakhe ukuthi why efuna ukuthi esikoleni? Yeah, because uthi uzoshona ngoba uyagula. That's very true. Shukela uyabulala. That's very true. Kungavuka nakusasa engasekho. Exactly. Right. Ngeke azaphumule kahle mangukuthi ungishiye ngikanje. Besides ukuphumula kahle. That's what she said. Sesikhuluma ngawe ngokuphila kwakho ke nengasekho. Right. Asithathe sibeke kanje. You are 21. Yes. About turning 22. Yes. Uyazi ukuthi iminyaka mawukuyo unokufila ngazuthi iminyaka eminingi or unyaka omkhulu lo. You thinking 21 like ngazuthi atumdala. Used to. Yabo? So because nami ngaba na 21. Okay. I felt like already ngimdala. Okay. And now ngikule minyaka engikuyo and I still feel like ngimdala. And nomuntu ona 40 ufila ngathi mdala until ebe na 50. My situation isikhathi ngina 40 ukuba ngakwenza ukuthi nokuthi but manje sengina 50 sengimdala I can't do it. The moment eba na 70 ethi yazi ngesikhathi ngina 50 ukuba ngangijoga ngabe angiguli kanje but manje sengina 70 I can't jog and sengiyagula. Yeah. So into engizama ukuyichaza kwena ukuthi you'll think u21 iminyaka ethi wena awusesiyona ingane. Like umngane bakho angazi ngakufanisa nani makuthiwa ngiqhathanisa nami.
I have a son. Okay. Uzosiqeda manje isikole. And believe you me, uyitshela ukuthi imdala. And I can see ukuthi uyingane. Like uyingane. And ubungane bakhe okwa 2020, which means una 16 kulonyaka. Yeah. Useyabhonga, une voice enkulu, he thinks useyayazi impilo yonke le nto le. And then very soon uzobe na 21. Mina njengobaba wakhe emehlweni yami uzobe seyingane because vele uyingane. And mina kuyofanele ngamvumela ukuthi athathe ama responsibilities abantu abadala because mina ngikhona as ubaba wakhe ukuthi abe ingane. Abe ingane until eze na 25 elokho ingane kimi. Abe na 30 elokho ingane kimi. Ebe na 35 elokho ingane kimi. Ebe na 40 elokho ibe ingane kimi as long mina ngibe ngisaphila. Okay. So use advantage yobungane. Ekhona umama, ekhona ubaba noma bengekho. Use advantage yokuba ingane. Ingane iyakuvumela ukunakekelwa. Izithi unakekelwa umhlaba, unakekelwa uma wakho, unakekelwa umakhelwane, unakekelwa abantu base South Africa, but iba ingane. Inkinga ezafika kuwe zafika enganeni kwaphoqa ukuthi ingane ayibe strong iphenduka umuntu omdala. You were raped uyingane 19 years, which means you were too older than my son. 2 years older than my son. So now even my son engabhekana nenkinga ezomthatha imphose idakamizweni, and then already acabanga ukuthi uyoqosha amathini emgwaqweni kumfanele. Acabanga ukuthi ukuphanda lokho akakwenzayo abe uconductor ashanele etoro kumfanele, aqhubela abantu ama-trolley kumfanele. You know why? Because inkinga sheshe zamfica ebuncaneni bakhe wakwamphoqa ukuthi akenze nakabe mdala. You are very very young, and the way umncane ngakhona uma wakho is also worried ukuthi uyothi ushawa 25 years uma uzikhathaza manje uyothi kushawa 25 years uzobe ungasafisi lutho. And I'm telling you, ayikho into enzeka kumuntu lapha emhlabeni ebingeke yenzeke. Yeah. So even if to young res lo mgulukudu lo yokuthola emyodeni somehow somewhere nani yohlangana eGreat Town by universe. By this time ngabe wena positive regardless of him or not. By this time ngabe the situation is still the same. But now into enzo uNkulunkulu ufike akuphi umthwalo mase kupha amandla okuthwala. Iproblem yethu uNkulunkulu ufike kuphi umthwalo mase wena ungabaza amandla kaNkulunkulu uthembele emandleni akho. Kanti uNkulunkulu akakuphi umthwalo mase kuye kuyithwalela uyasithwalisa. So the moment unicabanga ukuthi wena uNkulunkulu therefore kufanele uyithwalele yonke imithwalo yakho usuku usungabaza amandla akhe. Ukuthi esikoleni angeke uye because you feel like uma wakho, it's because uma wakho uyakholwa ukuthi ukhona uNkulunkulu. Uyazi ukuthi the moment ungena esikoleni iqhinga lizokwenzeka. If I can tell you mina ngakhuphuka ngayi igoli nginganamuntu. Did I not survive a goal? Nga survive. Ngasithola ngiseDube hostel, uthi ngasithola kanjani ngiseDube hostel angazi. But it depends ukuthi Dube hostel endlini engafika ngena kuyona. Kwakunomjikijelo on the other room. Umjikijelo ongangazi nokuthi ngeke ngihlangane naye sohlangana kanjani, but uNkulunkulu nje ufika ngithathwa ngibeke eDube. How I ended up eDube ngangisole indawo yokuhlala. Ngafonela usisi wami ngisole indawo yokuhlala sisi, angazi ngizohlala laphi. Usisi wafika wangithatha wathi kunekamera elali istoro ozocupha kulona until thola indawo. Kulelo kamera lelo opposite uBonda, mangithi uBonda ngangimuzwe ekhuluma ngale ngingapha and ngisuka emakhaya umjikijelo bengihlezi ngimuzwe ema radio but today ngimuzwa ukhuluma kule room engapha. Kwaba ukushintsha kwempilo yami. Ngasuka ekhaya engekho umuntu engiyakuyena eGoli.
It's because angithembanga mina. Ngathemba uNkulunkulu ukuthi uyazi ukuthi ungibekeleni phambili. So if sosabu kuya phambili ngenxa zokuthi sithembe umlingo wethu, then which means asithembi ukuthi uNkulunkulu unomlingo odlulo wethu. Go esikoleni and see. Khona ama departments, khona iminyango phakathi esikoleni. The drive that yabulayo lo muntu who raped you, that drive must come back to knock and ucele again. That's all makho kukhumbuza ukuthi uyakhumbula mntanami sadlula kuphi, yakhumbula sadlula kuphi, yakhumbula sadlula kuphi. It's because la nadlula khona nakazi nadlula kanjani but nadlula. But now why you want to sit down now? Why you want to settle down for 2.5 at the age of 21? Because this person yebo wayenza into ebuhlungu kuwe. Wabulimaza obuningi obungobakho. Kodwa khona okuningi futhi ayikhanda kuwe. It always worries me masithi we want to go back and fight the case. Because sometimes nami nginakho ukuthi yazi mhlawumbe sizozama ukuyifight le case singayiwini. And how can I help this person ukuthi aphole? But now when are you coming here kwi podcast uthi bafethu ngilimele ngidinga ukuphola. Yeah. Ngifuna ukuzoxolela ukuze ngiqhubeke nempilo yami. Ukuqhubeka nempilo yakho ukuphindele emuva uzibuke esibukweni. Uthi mina ngisemncane, I'm only 21. Kufanele ukuthi makushaya 25 years from now it's 3 years. Yeah. Kufanele mina ngibe ngine certificate engisiphethe. Uma inkosi emthathile uma kuleyo ndlela, at least mina ingane zami ngizokwazi ukuzinakekela. Yeah. So i-problem yethu, we are thinking ukuthi thina sinama superpowers. Asinawo ama superpowers. uNkulunkulu kuphela nama superpowers, because if you had superpowers wawungeke uye endlini yalomfana. Yeah. You knew ukuthi kule situation kaSawoti izokuthatha ikubeke la if you had superpowers. But awunganawo lawo ma superpowers. And today you uzongena uze kwi podcast and you sitting here we thinking abantu bazokubullish. Akubullishwana kule podcast. Never kule podcast. Uzongibuza ungiphaluleni. It's the only podcast where you come kungabikho noyedwa umuntu othukwayo and who receives ama call ama threats. The only thing enza kule podcast ukuthi uyasizakala. People will call, motivate, people will call and ask you how can you help. That's it. If they don't help you, they don't insult you. But because wena already usu manifestile ukuthi hayi mangiyala lapha ku podcast ngizothukwa, no. It's a total safe space. I'm not saying because sisazoqala ukuyishoot, cha, ngikusho ekugcineni ku podcast ukuthi this is a safe space. So you stop manifesting izinto ezimbe ezokwehlela because khona ukukwehlela. Most tall space esikoleni, go and apply. Awunayo ubaba, go get that certificate yakhe. You deserve NSFAS. Go apply. You need to be in town. Udinga kuba sesiphithiphithi sasedolobheni. That thing enzeka kuwe, it was not the last thing ebuhlungu eyenzekile kuwe. There's a lot and plenty of things uNkulunkulu akubekele zona ezimbi esazokwehlela ezokwenzeka empilweni yakho. So you must brace yourself. This was just the beginning. Impilo yindo sazoyiphila. Usazokwehlela ubuhlungu obuzokwenza ukuthi ukhohle ukuthi khona obunye ubuhlungu oyitshela ukuthi buzokubulala. uNkulunkulu aphinda akuthwale udlule. So you only 21, like you awakaboni lutho ngokwempilo. Kuningi usazokushawa into encane ukudlula this rape. Ikushaye kubo buhlungu obudlula this rape. Usazokutshela ukuthi strong, ubona amandla ephela. As long uphokophelele phambili uzohamba ufike phambili. So stop. If mina kuthiwa bekuya ngami ngiwuwe. Yeah. The opportunity nginikoma bengizoye ngithi angeke ngimbone uNkulunkulu uyasebenza yena. I know ukuthi uma uhola kancane, I know ukuthi nokuthi angibe ingane ngishona esikoleni because kuye uyingane yakhe. Into emgulisa kakhulu ukubona ehluleka ukusiza ingane yakhe. Ingane icabanga ukuthi sengimdala therefore sekumele ngiyimele. Ayikho into ebuhlungu njengomzali ezibone powerless. Ngenxa zenyoka yafika ngena ngomnyango yashaya ingane epolice spanning court. So the moment lokhu zama ukuzenza ngathi umdala, you hating your mom. No, you're not hating her because of what happened esikoleni. You're hating her by
by you behaving like umuntu omdala phambi kwamehlo kamama wakho ebona ingane uyingane uswele ukuthi akhiphe ibela kuncelise because akazi ukuthi njengamanje yipi indlela engakusiza. So if umdala sebenzisa umqondo wakho understanding the situation because unokuhlala ethule ebuke ethi ingane yami on through pregnancy i-rape, ingane yami iphila nale situation and therefore ingane yami isicabanga ukuthi isinamandla ukuthi ngakwazi ukuyinakekela and uyazi ukuthi you cannot. Instead uzihambisa emgodini wethuna kancane kancane uzofika uphoseke phakathi. So sukuma thatha amaphilisi akho. Muqoqo thatha amaphilisi akho. Lalela ke indaba amaphilisi. Amaphilisi nje udodo okugcina lawa futhi HIV amaphilisi asekugcineni ukudlula wonke amaphilisi abuhlungu aphuzwa emhlabeni. Mina selokhu ngaphapha umgogo wami mama ekhaya lapha enkandla. Uphuza isuwehle singasa amaphilisi. Angwazi awani la maphilisi. Awe BP kuyabalwa. You know why ugogo aqala uphuza la maphilisi? It's because sasinganabazali. Abazali bethu bonke bashona, right? Yebo. Ekushoneni kwabazali akekho umuntu obondla ekhaya, obe breadwinner. Yebo. Umalume wami bengawuthola umsebenzi, akekho umuntu obesebenza. Qeda kushona uma, qeda kushona umkhulu, kushona wonke umuntu. Ugogo wathi he bahola abanye omama baholela ukugula. Ngendlela engumqemane ngakhona. Angiboni ukuthi ngiyihole mina le impatient because wengakafiki kule impatient kungafika impatient yokuguga. She was still under age ukuthi ngahola impatient yokuguga. Ethi bayahola abanye omama bahola impatient yokugula. Ethi uzwile ukuthi sekuno connection ukuthi uyakwazi ukuthi uthole incwadi kadokotela ukuze uhole. Wahamba naye ethi uyotesta ukwenzela ukuthi makuthola ukuthi akaguli akhiphe imali ukuze bemholele naye akwazi ukusondla. Yazofika babaza umhlolo dokotela. Wathi udokotela iBP engaka izokubulala iBP wena mama. Akakhipha ngamali akaprayibhanga kwakuhlezi kuvuselela ke babevuselela abanye omama. Bevuselela njalo ukuphinde kucheck ukuthi ngabe sagulana. Ugogo wazi wahola impesheni yokuguga sasaqeda isikole. Eholelwa le mpesheni yokugula engazazi ukuthi uyagula. Kuyimpesheni ayidinga. uNkulunkulu wathi ngoba wena inkinga yakho ufuna ukondla ingane zakho and uyayifuna le mpesheni yokugula. Mina ngizokupha ke lokho okufunayo. Wagula ugogo engaguli. Till today ugogo umqemane uyehambela. Kodwa iBP yakhe ingangozulu esemakheni. Amaphilisi akaphuzayo mangaka. Ale BP futhi mengawayeka la maphilisi engangena phansi. The funny part, not the funny part. Sahamba isikhathi esegugileke manje. Use amaphilisi kashukela. Wavela wamilwe isilonda ngaphansi konyawo, ngamthatha ngamtholela usizo wasizakala kwa edeka amanye amaphilisi. So ngaphezulu kwamaphilisi eBP ugogo kade waphuza ade mangaka. Usenesinye isiwehle futhi sane sikashukela esingaka. Siyami. So if kunomuntu kashukela uphuza amaphilisi every day, ushukela is more dangerous than HIV. iBP is more dangerous than HIV. And iphilisi le-HIV iphilisi elilodwa and laba phosa nga-10 nga-5 just one pill. Kunabantu abaphuza amaphilisi o-thyroid. Kunabantu abaphuza amaphilisi useless because awatholakali ngani ngocansi noma izifo zakhona ayitholakali ngocansi, so therefore ingculazi ibonakala ngazi ukuthi yingozi. So if uthatha amaphilisi akho ngendlela okumele usamukele ngakhona isimo, kumele usamukele to a point ukuthi lena ke angiyiphiwanga izinqumo zami, le ngayiphiwa uNkulunkulu. Yeah. And udla amaphilisi akho ukuze uphile, you are still 21. And the nice part ukuthi nongabe uyawadla lamaphilisi, uyaphinda futhi ukwazi ukuthola abantwana, uyaphinda futhi ukwazi ukushada. Uthi ushadile akudingi ukuthi ushade nomuntu opositive, ushada nomuntu onegative aphinda akwazi ukuvikeleka, niphinde nikwazi ukwenza abantwana. Bezala abantwana benganayo ayisafani nale yakudala yo 2001. It's a total different one now, so you can still enjoy your youth but responsible. So now izokusiza kuphike manje le situation, izokusiza ekutheni now whatever that you need to do empilweni, you need to be responsible, you need to eat healthy, you need to live healthy, you need to take a decision now wise, you need to run away from 20 that would compromise your health. So you live longer
ukudlula ongaguli. So sukuma kusemanje ingazi kugulisa. The main reason why siphuza amaphilisi it's because sifuna ukulekelela amasosha ethu. Asilaphi yona. So the more ungawaphuza uqeda amandla amasosha ukuthi namhla isigulisa isihlezi kancane kancane igulisa. Asike sithi umuntu ophathwa umkhuhlane. Yeah. Uma umkhuhlane ukuphatha usukuphatha ungapheli uzukulalisa phansi umkhuhlane uzuzaca uphele. Ufika ukuthi noma sesibuyisa esimeni sesikubuyisa vele isidefo count yakho isiphansi. So asivikela amasosha because isiza ekulweni amasosha alekelela ekulweni nezifo. So once amasosha aphela emzimbeni uzoneda umile isilonda singapheli. Umile whatever ingapheli. Yabo? Yeah. So avoid ake leyo situation. Any disease engaphatha nombani wena uzokuphatha ikubulala because your CD4 count yakho is down. So awuguliswa ingculaza. Uguliswa izigulo zomzimba because amasosha wasekho. So mophuza amaphilisi ulekelela amasosha akho omzimba ukulwa nezifo. Okay. So HIV is not a disease, ayisona isifo. Yangithola? Yeah. Ilwa namasosha omzimba ukuze kungene izifo. Yeah. So that thing akekho umuntu ozokuncancela yona. So sukuma thatha amaphilisi akho hamba eclinic ube ready futhi uthi hayike sesishayile isikhathi sami hambela into yakho thatha into yakho phuze njalo ekseni ukuthi uphuze ekseni mawuthatha wafake egobhozini lika Chephisi kuba ngathi uvulele iChephisi bakho uphosa into yakho uthatha amanzi akho uyiphuzele iqhubeka impilo. Yeah. And then you go to school. Yeah, I'm going to go to school. Regardless ukuthi uma uzo afford angeke afford fela khona esikoleni. Bebona uhlele egate-ini bebuza ukwenza kanjani uthi ngifuna ukufunda. If you need to repeat your story ukuthi ngangifunda endaweni ethile, this is what happened. Yeah. And I cannot lose this opportunity again. For the fact ukuthi ukwazile ukufika kuthini, there are people that you can go to abasemnyangweni right yaka education ezikoleni ubatshela ukuthi na certificate sami saka matric ngaphasa kahle ngangimukelekile varsity. So mina I need ukufunda. So if ebese khona ama friends of podcast wethu but will also open isikhwama from INEP and there are people abajoyinayo ku friends of podcast and if kuthiwa ngempela isikhwama sethu bese sijimile sesi right nathi bese offer ukuthi I know so kwazi ukucover ukuthi nokuthi but we are still fixing that and hambe esikoleni masuyile esikoleni ababukeli basemakhaya siyacela bekuthinte ekukuthinteni kwabo uqinisekise usesikoleni uba make umuntu uthi sengiregistile nansi registration omunye aqhamuka athi mina ngizokukhokhela ukuthi omunye aqhamuka athi ngizokukhokhela ukuthi omunye aqhamuka ngizokukhokhela ukuthi nokuthi and you come back to us and say kwazi this is how far I've went and this is the situation now ngisacela ukushuta futhi podcast ngizobonga kubabukeli ngiphinde futhi ngithole nolunye usizo ukuze ngikwazi ukufika lapha. Okay. Yangithola? Angike. Yes, so be healed. Asidlule kule situation. I remember ukuthi ubuthe ufuna ukumention ngegama, you've decided not to mention him. It's perfect. It's because ufuna ukuphola. Yeah. Right? So it's perfect. Asidlule kuzona zonke lezi zinto lezi and then siphokopele phambili, no one will bully you, instead they will help you. If I didn't help you, they won't harass you. So it's a best podcast uzophola ngayo yonke indlela. If you need communication nathi you always usibhalele usicheke us-update where you can update us. If ufuna ukuthi kusekune progress ekhona, even if the progress didn't come from the podcast people, if you see the progress ukuthi sengisesikoleni kwazi I feel like this is what I need, ngisacela ngizongivakashela ngizobona, will come and see progress yakho to see how far. Thank you. Okay, so ungabeka ukugcina before sivale. Ngiyabonga kakhulu. Because and engakusho you sound like my mom. She actually says yonke into eshilo word by word ukuthi nje and osamncane angakasho ukuthi ngihlelekile wena and stuff and all that. Ngiyabonga. Angazi kodwa like cuz isikhala ngithi vele like I said to you a duty I didn't register. Yeah. And ngangithanda because yami. I was doing operation. Okay. And quality management. Sure. Then ukuthi ngithanda operations because akukho limited. It's not like being a teacher or a nurse wazi ukuthi uzoba uthisha ufuna uzo esikoleni kuphela understand your funders. Operations like everywhere. In order for a hospital to run they need the operator. In order for a mall to run they need the operator. In order for a mine to run they need the operator. I understand. In my sectors amaning that made me ukuthi ngikhet.
and yeah, I can. I think I can. Ukuthi let me just test uNkulunkulu and go back to school. I still have space laphana as much as nginesikweletu, but I still have space and ngiyathanda zo NSFAS wami approve Nkosi yami Jehova. So that's the only prayer. Ilwa now as once uthola NSFAS uqedile. Nginomfowethu olama ukhula Sevarsity. We're not paying anything. The only thing isimbhadalela yona izinto akayidingayo futhi kushoda ukuthi because akanayo ubaba sinayo ubaba sinabazali. So therefore NSFAS unelungelo lonke ukuthi umkhokhele resi umkhokhele ukufunda kwakhe yena okwakhe ukuthi angene eclassini. So you qualify for that one. Into uthi awu NSFAS angazi uzothi uphike noma choose even because ngasenda yonke into ngawo 2024 uzungangi approve yonke into. The sad part is ngithenga ngiqeda isikole in 2023 ngawo apply 2022 end of 2022 ngawo apply wa approve ngangasitholi isikole 2022. Ngahlala the whole year nga-apply ngezinto zamama wa-approve nobaba esekhona nga-apply ngezinto zabo wa-approve waba right kodwa isikole ngangasitholi 2023 ngasithola isikole ngami ngofunda awanga-approve like I told you ukuthi nje ngafunda ngesikole because I still owe like 40 something K. I promise you ngizokutshela phinda ngizo-apply phusha nje indaba kaNSFAS uphushe nje uphushe mo ubulwela ukuthi uphindele esikoleni ke impela ila impilo khona umuntu efika ishintshe njoba yashintsha in a bad way iyaphinda futhi ishintshe in a good way. Yeah, trust me. So esikoleni lapho impela ontanga abakhona okumele udibane khona nontanga yenu niye nichithane ngempilo nilwe nibangosawoti bekufaka kuma situation ama rape bekufaka ama drugs kube nezinto ezithile uthi kodwa ngiyalwa the moment ngiphuma ngigqoka ijazi lami it was worth the pain. So ungafika ubhekana into ezibhlungu and then awusaphuma ugqoke ijazi wena nje uyisisulu sobhlungu. So you need to fight back because vele varsity ibekelwe lokho. That's when you get exposed into ezahlukahlukene. That's when you get exposed ko connection nakubantu abahlukahlukene. Yeah. And then the moment uphuma esikoleni you'll be the changed person. Uzobe susesiqala ke sasithi ke useqala ukuba mdala ke manje. Because ukwazile ukumelana nomzima obudlulo base high school. Lapha ziyayishoka imbodla. Yabo? So go for that challenge and I trust you'll win that challenge. Yeah. Ufila kanjani? Ngathi khona okushukile. Go to school. I promise you. Impilo sengibona ngelinye ihlo. Vele kumele ibone kanjani. That's why ngisho ukuthi mina ngasuka ekhaya ngegoli nginganamuntu egoli. Angazi ukuthi uNkulunkulu wangithatha ngibekelani kula room. But iroom engangilona ubonda ngangihlala e302 umjikelo ehlala e301. Sihlukanisa ubonda. Wayevuka ekseni adlule ame la eduze kwewindi lami ekhuluma nefoni. So I will know inhlelo zakhe zonke mezokhipha amangcukumane ngangizwe ukuthi uzokhipha amangcukumane ngahamba ngakuyena ekhuluma nefoni ngamdonsa ngamfaka endlini ngathi bhuti ngicela ulalele nazi inkondlo zami because wayesengibonile ngihlezi ngikhona lapha. And akashonga ukuthi cha akashonga ukuthi kunjani wathi angiyidingi inkondlo kwialbum but ungakwazi ukurapha ngangaze ngiraphe endawo ngangibuye emakhaya ngavuma kodwa uNkulunkulu wangithwala ngifaka estudio ngarapha. That tells you about uNkulunkulu nangamandla kaNkulunkulu and from lapho yashintsha impilo yami sihlela today. It's because of isinqumo esangithatha sangibeka eDube hostel. I'm this person today and I'm doing this podcast, I'm doing whatever that I'm doing ezinye siza abantu it's because of umjikelo. So it just takes one person ukushintsha impilo yomuntu. It doesn't need imali. Ayikho imali engangayithola ibuya kuyena but the opportunity akangepha yona. It's the opportunity that I'm offering to you today. Ngempela. Okay, babukele emakhaya sengigcina mina mangakhuluma ngeze kuba ngathi ngiyashumayela. Nibe nobusuku obuhle nisale kahle. Siyanthanda sobonana kwenye podcast. Sizowantanta ke nje lezi ndawo zasemakhaya. Siyoshona indawo ehlukahlukene ko Richards Bay, ko Thekwini, ko Maritzburg, ko Dandi sizihamba nje indawo zonke because abanye abantu abakwazi ukufinyelela eGoli or to our studios and still abantu baseGoli kuma studios wethu sacala nesilinde we are coming back and sinama bookings amaningi so we'll go nje lomhlaba until wonke umuntu ayithola platform abasizakala bekwazi ukusizakala nibe nobusuku obuhle nisale kahle. Sicimile le. Okay ungayikhipha ke lo shani santombi. No hamba esikoleni. Isikole ngicela hayi. Ngiye ngiye ngiye. Ngikho sengira